Siyabonga El Shaddai, siyabonga Adonai, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Uyababazeka, uyamangalisa. Dumo lonke lungo lwakho. Baba, izibongo zonke zikufanele. Wembethe umlilo njengengubo. Baba, inkazimulo yonke yakho igcwalisile amazulu nomhlaba. Siyabonga themba labakholwayo, siyabonga sonini nelili, siyabonga dwala lamadwala, siyabonga the rock of ages, siyabonga the lily of the valley. Ugcwele wena wethu, uyabongeka, uyamangalisa, udumo lonke lukufanele. Baba, izibongo zonke zingezakho, wena wethu elidizwi lakho ulondoloza uIsrayeli ubusuku. Siyabonga Nkosi engcwele. Haleluya, siyabonga Nkosi engcwele. Sikunikeza udumo namandla nobukhosi lenkazimulo yonke yakho igcwalisile amazulu kanye nomhlaba. Siyabonga dwala lamadwala, siyabonga the rock of ages, siyabonga the lily of the valley. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. In the mighty name of Jesus Christ, we thank you, Lord. Siyabonga Nkosi engcwele, siyabonga Nkosi emangalisayo. Khuluma ngezwi lakho silalele, linamandla liyaphila, lidala ongekho izwi lakho kube khona. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha simshele kakhulu uMongcwele izandla. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngiyabingelela emvuselelweni bangcwele. Aw hallelujah emvuselelweni. Hallelujah emvuselelweni. The glory. Hallelujah. Ngiyacela abazalwane sivule izwi lenkosi. Go to Mark chapter 4. Glory to Jesus. Mark chapter 4. Umfundisi Chamani obingelelayo egameni lika Jesu, funda from verse 35 till 39. Ngiyacela kwabaphethe amamike bangifundele. Glory to Jesus. Ncwadi kaMark chapter 4. Yes. 35 fundeka kanje bazalwane. Ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo, asiwele siye ngaphesheya. Base bemukisa isixuku bahamba naye njengalokho ebesemkhunjini. Yes. Kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye. Yes. Verse 37. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya, amaza aphonseka phakathi emkhunjini. Umkhumbi waze waqala ukugcwala. Kepha yena wayengasemumva emkhunjini elele esicamelweni. Bamvusa bathi kuye, mfundisi, awunaki nakuba sibhubha na? Wayesevuka wakhuza umoya wathi kulo ulwandle, thula uthi du. Kwanqamuka umoya, kwaba khona ukuthula okukhulu. Hallelujah. Izwi lenkosi leli. Amen. Sivala amehlo. Abazuba bodwa kodwa abazalwane bazohamba naye azohlabelelayo kanye nawe Nkosi yami mangiyami mihla yonke. Hallelujah. Sekuhlwile wadasiwele siyangaphesheya. Lithi babele bamukisa ixuku bangena emkhunjini. Praise God, wangena noJesu. Hallelujah. Wangena noJesu abaphakathi emkhunjini wabo. Lithi iBhayibheli nemi imikhumbi yayikhona olwandle. Nemi imikhumbi yayikhona olwandle. Baqala bahamba. Hallelujah. Basuka emhlabathini bahamba baya ngaphesheya njengokhuluma kaJesu. Lithi iBhayibheli basahamba phakathi olwandle. Kwavuka isivunguvungu esikhulu. Kwavuka isivunguvungu esikhulu.
asangavukela laba abahamba noJesu phela kodwa sisavukela bonke abantu abahamba khona olwandle. Haleluya. Safukela bonke abama haleluya olwandle. Lithi iBhayibheli kwavuka isifungufungu esikhulu, lithi iBhayibheli neminye imikhumbi yayikhona. Kodwa praise God kwakunomkhumbi babunhlapho wawunoJesu. Noma bazalwane kwakunesifungufungu haleluya olwandle kodwa praise God kwakunomkhumbi kuzisifungufungu la kukhona khona uJesu. Before uthatha uhambo haleluya uyamdinga uJesu. Before uthatha uhambo uyamdinga uJesu ngoba wazi singafuka nini isifungufungu. Awazi singafunga nini isifungufungu. Lithi iBhayibheli besamba bayaphi bazalwane. Haleluya. Babumlambo babeyaphi ngaphesheya. Kodwa isifungufungu safuka kunjalo. Ngoba isifungufungu siyavuka noma kiwa ngaphesheya. Lithi iBhayibheli noma kwakunoJesu kodwa haleluya abaphumanga discharge. Kwathi noma uJesu ekhona isifungufungu nabo sabafikela ngoba noma unoJesu siyafika noma ungenaJesu siyafika. Into ebalekile iba noJesu kaphambili kokuthi isifungufungu sikufike. Ngoba sifikela bonke abantu. Fikela abangenaJesu. Fikela haleluya abanoJesu. Kubalulekile ukumazi uJesu. Sabafikela abanoJesu umfundisi. Sabafikela nabemi imikhumbi. Lithi iBhayibheli haleluya behistory kuthiwa bakha amanzi bawakhiphela ngaphandle ngoba ngesikhathi haleluya isifungufungu sikhona amanzi ayengena ngoba kwakumoya haleluya kanye nesifungufungu kuthi sasithatha wona amanzi asolwandle siwafaka ngaphansi emkhunjini. Kodwa praise God lo mukhumbi wawunoJesu haleluya kangakanani kunemimkhumbi okwangekho Jesu kuyona. Kangakanani kulemkhumbi okwangekho Jesu kuyona. Uthi ohlebele sengiliqalile uhamba lwalendlela. Uthi ngiyobekezela. Angibekezelisi ukuthi ngiyakwazi ukubekezela. Ngibekezela ngoba unami. Ngoba unamabe nambazalwane ngiyakwazi ukubekezela ngoba mangabe sihamba loluhambo siyamdinga uJesu ngoba sazi siyofika nini isifungufungu esifikela bonke abantu abasolwandle kanti bengashumayela kuSisterville kithi mina haleluya kunesifungufungu esingafikela bonke abantu. Kodwa kubalekile ukuthi kube noJesu in your life. Lithi iBhayibheli babona ukuthi hayi isifungufungu sikhona kodwa mfundisi uThuli into engichazayo lithi iBhayibheli uJesu wayelele. Ukhona shana na nesifungufungu sikhona kodwa ulele ngoba kuyenzeka bekhona kube sengathi akekho kanti kwelinye iside hayi ngoba engekho atohlabelelayo nomethule kodwa impendulo yona ikhona. Nomethule akusho ukuthi akekho kodwa ukhona. Elazuka naye noma ngabe ngathula kube sengathi akekho haleluya ngoba isifungufungu sifikela abantu uJesu. Fikela abangena Jesu. Into ebhlungu masifika isifungufungu asiqalazi ukuthi khona abantu. Masifika isifungufungu asiqalazi ukuthi obani hayi haleluya haleluya ohamba nabo.
Number 2, masifika isivunguvungu, hallelujah, asinendaba neexperience yakho. Isivunguvungu manje sifika, sifikele ukuzohlola ukuthi ukhona yini ongaphezulu kwaso. Masifika sona, sifikele ukuthi ukhona yini ongambiza ongcono nonamandla bekwaso. Praise God. Nangumfundi. Lithi babe kulabafundi bawu12 babungwane. Kufika isivunguvungu. Akekho ocabanga ukuphemela ngaphandle. Athi ngcono ngihlambe. Ngiyekile kwemi imkhumbi. Number 2, into enhle ngabo noma ihallelujah noma amanzi bewakhipha ababiza abanye abantu. Ngoba abantu bahallelujah bangabezwa basondele kubona kodwa abanamandla bekwesivunguvungu esikhona phakathi kwabo. Ngoba abantu bakufisa isivunguvungu angeke bakusize. Jesu yedwa, Jesu yedwa, Jesu yedwa ongakusiza ngoba uyena onamandla. Ngoba uyena onamandla. Abagxumanga ngenxa experience uthi thina sihlala olwandle. Haleluya, siyakwazi ukuhamba olwandle. Number 2, ababizanga omana babo ababazi ukuthi kade sibhake sonke emini ntambama basuwaqala bese beyabememeza la kohova abenza ngalutho. Haleluya, kodwa lithi phambili bathi bekhipha amanzi bacabanga ukuthi no khona othe siya ngaphesheya asingabe sabiza omunye umuntu asibize yena lo othekiwa ngaphesheya ngoba mangabe khona haleluya uyamenyezwa. Nami ngizosho eStanville ukuthi you can call Jesus in your storm, you can call Jesus. Uyabizwa bese yasabela, uyabizwa bese yasabela. Lithi iBhayibheli bambiza noma ngabe kuthiwa usumbiza kanjani akanayo indawo yeformality, akanandaba yamamenas ngenxa yesimo obhekene naso. Kwesinye isikhathi leso simo sakho singakwenza umemeze, ungamemezi ngamamenaso kodwa mawuke wamemeza uyabezwa. Abamemezayo wakwamuza haleluya uBhathimeyo memeza bemthulisa wamemeza wathi Jesu, wathi Jesu, wathi Jesu, wathi Jesu, bathi thuna wathi Jesu ndodana kaDavide ngiyawukela. Lithi iBhayibheli wasabela ngoba uyasabela. Ngizothi mina in storm you can call Jesus ngoba uyezwa futhi uyalalela imkhuleko nokhala kwabo bonke abakhala kuye. Kwakwamemeza amadoda aye uthene noqhoka athi Jesu amemeze ukuthi athi Jesu, athi Jesu eyibone semathuneni athi ngikwazi ukuthula sengazi ngaye ngoba mawusuwazi ngaye haleluya awukwazi ukuthula. Mawusuwazi ngaye you can shout. Abantu bethule bonke, abantu bethule bonke. Babungwane kunewari fundisa uthule kuthi engabe laba yakule mimkhumba bebiza abantu engabe lenje obakwangena amanzi engabe kwenze kanjani wemfundisi kungenzeka ukuthi baphosa amathambo awangabasebenzela yahlakazeka imkhumbi kodwa kulona uJesu leli iBhayibheli wavuka uJesu ngoba nomelele ngavuka, ngoba nomelele ngavuka, nomelele ngavuka, nomelele usengavuka. Bamemeze bathi Jesu without any manner, bathi Master you don't care nakuba sifa na. Lithi iBhayibheli uJesu mayevuka wabuka isivunguvungu, wabuka ulwandle, wabuka umoya, haleluya, wabuka istorm indlela esihamba ngayo. Ngiyacabanga babehamba beshayisana
bewabeshibilika bebambelela ngamaplango haleluya kuzo zonke izinto ezikhona zibashaya ezinye kodwa into emnandi abaphumanga ngaphandle kizothi mina kungenzeka kukushayayo as long unoJesu usizo likhona Isho ungashayeka useduze kwakhe hallelujah don't change your position phela sike siwabuka amamuvu mfundisi uthi uhlale nje phansi nathi babantu ukubona ukuthi mangabe umkhumbu phakama kubuya zonke izinto ezile zizoshaya bonke abantu abasezantsi noma ngabe kuthiwa bebambelele bashaye behle bezantsi abe baphume bangene ngaphakathi olwandle kodwa abaye basale bebambelele bathi kusala ngikwazi ukusuka kule ndawo ngoba ngiyayazi ukuthi esilongisela ngingamemeza bese ngiyalithola usizo kwakunjalo bathi singawakhipha amanzi kodwa thina sinakuphuma bathi singawakhipha amanzi kodwa thina sinakuthula basebethi hayibo ukhona oshila wathi kuya ngaphesheya asimpingeni ukuthi ukumnendawo bamfumanelele nomelele njalo kodwa praise God mfundisi wayekhona nomelele njalo wayekhona lithi iBhayibheli mayevuka wakhuluma nomoya wathi thula haleluya uthi thu haleluya wathulisa ngisho ulwandle lwathula bambake bazalwane sesiyathandaza lithi iBhayibheli uthulise isivunguvungu wathi kululwandle alithule lithi thu cela ngifundele lapho ma leli verse verse 37 mangaphonzisi verse 38 verse 38 or verse 38 and 39 sesiyathandaza shana khado bambake uNkulunkulu ukhuluma nomoya uthini kumoya uthini kumoya wawukhuza wawurebuke wayesethi kululwadle lenze njani bazalwane alithule lithini bazalwane bambake umoya wamlalela ulwandle lwamlalela lenze njani bazalwane lenze njani bazalwane kwathula kwathini bazalwane ake ngiphinda ngizwa lithi iBhayibheli umoya walalela ulwandle lwalalela hayi wo babungwane ngokwami nje mina ngazi ukuthi umuntu olalela umuntu onani shanana kodwa lithi iBhayibheli umoya wamlalela ulwandle lwamlalela in your mind as a passion kodwa mawungatshela uJesu noma nganandlebe kuzomlalela oh shaphathaya uma kunestorm ekhaya noma singenandlebe siyomlalela uyalalelwa aphendule imikhuleko yebo yethu awuqhubelani yebo yekuthu uyalalela aphendule webazalwane ulalelwa imvelo yonke walalelwa ulwandle angaze ekhaya kunani kodwa ungamiza uJesu alalelwe na isimo esekhaya khona isimo esemsebenzini khona isimo esengqondweni khona isimo esenhlizweni noma singenandlebe kodwa singamlalela uyalalela oh Jesu uyalalela yebaphendu imikhuleko yethu
Ubekelani uyalalela kuba nesimo kwesinye isikhathi la khona ushiwa abantu bekhela kuwe mabekhela kuwe uze space uzuthi ngilonely bese uyamemeza uthi Nkosi ngizizwa ngingedwa bese yasabela bekwa iloneless uzwakala uhlabelela ngakusasa uthi cha ngingedwa uthi ushilo wathi angeke azangishiye webazalwane uyalalela ukalalele ukhala usekamerweni wethu ukhala ngento engenandlebe uthi baba imali anginayo ngicela uyilethe imali nakho ngizobulawa indlala ngisendlini uNkulunkulu akhulume nemali uNkulunkulu akhulume nemali imali imlalela abantu bese kuyo bese imali iyasendwa isendwa into your account isendwa into your WhatsApp bazalwane uyalalela bake bagula abantu batshela uJesu bathi ngiyagula emzimbeni wami lo Jesu alalele akhulume bazalwane nezinto engezwe akhulume nezifo athi wesifo sengifikile angikwazi ukuba khona nawe bese uba khona ngoba yena mangabe sekhona unamandla okuthulisa zonke izinto ezikhona esenhlizweni yakho esengqondweni yakho akakwazi ukukhuluma naso bese siyamlalela bese siyakwazi ukumlalela ebazalwane sesiyathandaza angikwazi ukuthi isiphi isimo obhekene nasekhaya kodwa ngicela ukukutshela ke utshela uJesu awubazali khona omunye umhlabeleli sake sawuhlabelela sithi akehlulwa lutho Jesu akehluleki akehlulwa ke lutho akehluleki akehlulwa lutho uJesu akehluleki yebo ke akehlulwa lutho uke wabiza uLazarus kwabafileyo engenandlebe wapha indlebe iability yokuzwa ngoba umuntu mayesefile every sense is die kodwa lo uNkulunkulu wakhuluma noLazarus ekwabafileyo wadabula ekufeni wazafika kuyena qathatha wamuzwa wese yavuka ngoba lo uNkulunkulu lo uNkulunkulu angalelwa yinto wena wahlulekile ukukhuluma naye sume nsime ngenyawo lekedosha namandeya libaba handa kanuse kedosha rebebe hende liasuka dosha nabaha mama nekedosha baha ribebe hende kotapa libebe shana mande webazalwane uyalalela sondela mfundisi uthule glory to Jesus uyalalela lo uNkulunkulu uyalalela ulalela hayi haleluya ulalelwa ngisho izinto ezingenandlebe zenza intando yakhe haleluya sizothandaza abazalwane uthi umfundisi uyalalela uNkulunkulu haleluya uyalalela uNkulunkulu haleluya walalelwa yistorm bazalwane singenandlebe kodwa wafaka isense of hearing kwistorm ngoba kufanele ukuthi sithule sithi tu ngithanda mayethi umfundisi lithi waqala wakhuza umoya
before ezodlulela olwandle wathi wena moya thula uthi tu ngiyalibona ulwandle njengamanje problem akulona ulwandle umoya wakhuza umoya thula wena ulwandle kuthiwa kwavuka isivunguvungu luzithulele lwenza umsebenzi njengenjwayelo yokuqhuba imkhumbi iwalele ngaphesheya kwavuka istorm uma yavuka ukhuza umoya ukhuza umoya uthi ulwandle ngizogcina ngalo bathi ngikhuza umoya ebusuku sizokhuza umoya ebusuku sizokhuza umoya ebusuku sizokhuza umoya ezinye izinto singaze sithi sifuna ukuyikhulekela kanti umoya odinga nje ukukhuzwa thiwa thula size siyinormalize sithi akekho ongaphila ngaphandle kwesikweletu kanti umoya udinga ukukhuzwa sizokhuza nje umoya hey kwaminye imndeni sekuyinto enormal ukuthi bonke bahamba ngekhensa hayi umoya odinga ukukhuzwa sizokhuza umoya sizokhuza umoya ake sivala amehlo uNkulunkulu ongcwele egameni lika Jesu ebusuku sikhuza yonke imimoya lithi izwi lakho asibambene negazi nenyama kodwa nababusi bonke abakhona emkhathini uNkulunkulu sikhuza yonke imimoya evukile kulesi sikhathi samanje eyenza ngisho Nkosi ukukhonza kube nzima sithulisa yonke imimoya ngegama lika Jesu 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 haleluya siyabonga Nkosi ukuthi masikhuleka kuwe wena uyasizwa imimoya yonke iyakuthobela ivunguvungu ziyakuthobela uNkulunkulu onamandla ngisho ulwandle luyakuthobela sikunika udumo in Jesus name amen. Shalom izandla enkulu bazalwane. Hallelujah, glory to Jesus, glory to Jesus. Bazalwane siyabonga kakhulu ukuthi nibe khona.